Nginibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kube la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuzo Dlanga Mandla Zulu. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngivashela ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi yini le ayifihlile asefisa ukuthi manje angayikhipha yaziwe yizwe lonke. Sesimuza ukuthi engabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo sawubona. Kanjani? Ngiyaphila nje. Ngiyaphila nami. Ubuya kuphi ngokuhlala? Isuka endaweni ebizwa ukuthi sisento khawa. Ubuya ngako Creighton ngakobhulwa. Oh okay. Yeah. Khona la ukhulele khona? Ikhona la ngikhulela khona. Benjani impilo yakho usakhula? Impilo lasemakhaya ke iba mnandi kakhulu. Uma ukhula ngoba izinto eziningi usuke ungazinakile kusuke kudlalwa nje. Uhamba esikoleni ubuye futhi ulusele. Akukho kutheni. Bekunjani ukweluseni? Kaduluza. Kayini le special ngokulusa ngoba ngeke ngibone uthola ukuthi amajita mhlamba ayagejana. Avela athi omunye ayingalusa phela mina ngibona vele ubona ukuthi okay. Yini kanti le special ngokulusa? Demnandi walusa. Uthi mawumfana. Ukhule uyazi impi ngokuqala lokho. Yini niyaqhathwa? Siyaqhathwa. Oh okay. Siyaqhathwa. Kanti nenkomo futhi ziyaqhathwa nazo. Uyibongele. Impela iphakanyelwe. Ubongela inkomo? Uyibongele nje usukubongela umuntu bese ivuka umhlwenga ibe namandla ikwazi ukuthi iyolwa ingqubuze ezinye. Mase nihlukanisa kanjani ke? Hayi bese usuyibiza phela. Iyakwazi ukuthi kulalele iphinde isuke lapha empini engabe siyagoduka noma siyophuza amanzi kodwa ikakhulukazi uma sisediphini. Oh okay. Ila sikwazi khona ukuthi manje niqhatha inkomo zandawonye noma mhlambe imize bonke abantu basuke belusile abafana bakhona mhlambe nithola ukuthi inkomo zidlela ngandawonye nihlangene nonke la nisehlathini noma kuthiwa kulusela ehlathini noma kuluselwa kahle kahle kusuke kusemadlelweni. Emadlelweni. So aniqhathe zandawonye niqhatha ezamakhaya ahlukahlukene. Yeah kuba njalo siqhathe ezamakhaya ahlukahlukene. Nje uma sabafana suke sifuna leyo nto ukuthi umuntu azazi ukuthi hey inkomo yami namandla ganga ke lokho vuma vuma ngiyakuvumisa ke nizoniganga kahle kahle kusuke nje kungcweka kweinkomo. Manje inkomo masifikile imele ekhaya nicabanga ukuthi abazali fanele bathini? Abazali basuke bayazi abazali nabo bakhule kanjalo. Into yenziwa vele? Into yenziwayo. Angazi ukuthi wayengabanga umlisa kodwa ke kulungile. So ithini ke imfihlo? Imfihlo engidlile isikhathi eside. Ngesikhathi esikhula besithanda kakhulukazi ukuhamba siyobhukuda. Lapha emakhaya. Kunomfula ke kuthiwa umzimkhulu. Ukuthi udlula kude ebuduze nasekhaya. Okay. So umfula onendawo ongazi uyitshela ukuthi idamu kanti uhamba buthule. Umfula ke sijwayele ukuthi sihambe siyobhukuda kona. Akushoni yini? Abanye abageza bayageza khona indawo nje engashoni bese kuba khona eshonayo. Oh okay. So sisakhula ke kukhona omunye umfowethu oba umngani wami. Esasijwayele ukuthi sihambe siyobhukuda naye. Basithanda sihambe siyodoba zikhona nezinhlanzi lapha. Okay. Sasilanda obhabhuli nje sibuye sidle. So into engidla kakhulu ke kunensizwa yakangcobo esasikhula nayo. Kude ebuduze nasekhaya noma singathi nje umakhelwane. Sahamba saya kobhukuda nayo. Basiya kobhukuda nayo. Yaphelelwa amandla isiphakathi ebhukude futhi yathatha ibanga elide kunelami. Oh okay. So uma ithatha lelibanga yahluleka ukuthi ibuye. Washona nje kanjalo kulowo mfula lo wahamba nawo. Nambuka nje ehamba? Sasibabili. Oh okay. Sasibabili. So ngangakwazi ukuthi ngimsize. Ngoba sasibancane kahle yena wayethatha ngokuthi ujwayele ukubhukuda hamba ibanga kunami. So yini wayemdala kunawe?
wayengishiya ngonyaka Oh, wangekudala okay. nje kakhulu wayengishiya nje ngonyaka kodwa wayephiwe la eBhukudeni kuphela shuthi loluya suku kwaba usuku olungeluhle kuyena so kwaphela kanjalo ke kwanzima ukuthi mina bangifika ekhaya ngifike ngisho noma ekhaya kube ngifike ngisho yini eyinzima umuntu ehambile emakhaya akuzona iy'tori okulula ukuthi uma uzikhuluma bese kuqhubeke kuhlaliswane kahle. Emakhaya kunale nkolelo yobuthakathi, kunale nkolelo yokuthi umuntu mhlampe bayehambile mhlawumbe usuku uyosetshenzwa behambe ngendlela engaqondakali. Oh, okay. So nganginawo lento yokuthi mhlampe ngizivikela mina mhlampe ngivikela nomndeni wami. So okungcono akube ukuthi uvele waduka Yo. nami angimazi ukuthi ukephi. Kanti the time kade nikhula babenganiboni yini ukuthi nijwayele kuba ndawonye? Yebo sasijwayele ukuba ndawonye. So awubanga novalo ukuthi mangabe kuthiwa uyaduka and uyazi umndeni wakho ukuthi uyazi ukuthi nihlezi nindawonye mhlawumbe uzokubuza ukuthi ugcine nini ukumbona kwenzekeni wawungenalo uvalo lalokho? Hayi ngangingenalo uvalo ngoba sasivele sasingashongo ngesikhathi sihamba. Mhlawumbe ngangizoshaya uvalo ukube sasishilo ukuthi hayi sisaye endaweni ethize. Cha ngangingazange ngize ngisho vele. Nanikoba nje mhlawumbe iminyaka? Just la ko-16. Yeah. So manje uyahamba and wena usala emanzini noma mhlawumbe uphandle uyabuka mhlawumbe usayihlalele noma niyabhukuda vele nonke? Besibhukuda kuwukuthi yena ubethathe igqathu kunami ngokuhamba komfula. Manje uyambuka nje ngicabanga nje leyo trauma nje umbuka ehamba nje yo ingeke into ongayenza. Hey kwakubuhlungu ngendlela abakathisayo. Ingakho kuyinto lami engithe uma ngibuka i-Black Life iveza iy'tori ezifana lezi ukuthi cha lapha ngeke ngizame ukusondela ngikhiphe lento engihluphayo emoyeni wami. Akungiphathi kahle ukuthi yebo abazali bakhe nabo sebashona. Akungiphathi kahle ukuthi kuleliya khaya umfana akekho kodwa mina ngiyalazi iqiniso ukuthi wahamba kanjani. Uyabona? So mhlampe uzokwehla umthwalo kumina uma ngikhuluma le ndaba. Kuseduze kangakanani ekhaya nakubo? No kukude ebuduze akukho kude kakhulu. Manje mase bemfuna abakazi nje baze bafike ekhaya bezobuza. Noma bafika ekhaya kodwa abafika ngale yangqondo yokuthi kunesiqiniseko sokuthi bahambe bobabili. Yabo. So ayibangakhona ukunamathela kakhulu ekhaya. Uyakwazi ukugcina imfihlo. Isikhathi esingaka Kuyinto ebuhlungu kakhulu ebingangiphathi kahle nekangiphethe kahle. So nginaso isifiso sokwazi ukuthi mhlawumbe ikhona indlela yini engenza ukuthi okungenani ngigonyuluke kusisi wakhe. Bavele sesikhulile manje mhlawumbe ukhona indlela angacabanga ngayo ukuthi mhlawumbe kube khona uxolo ngoba akukho engakwenza mina kahle kahle basikhuluma iqiniso ngaphandle kokuthi ngingalikhuluma iqiniso ukuthi kwenzekeni. Yeah. Kanti umfula kanti awufani nolwandle because ngiye ngizwe bathi ulwandle noma ngabe kuthiwa likuthathile but ngihamba ngesikhathi likhafule ngoba luyifuni enye into engeve ihlala khona. So umfuleni kwenzeki yini mhlambe nize nimthole mhlambe esedindilizile mhlambe ngaphandle noma ngabe kuthiwa useshonile umuntu mekuthi mhlambe kade eqwilile? Mhlambe noma kwenzeka kodwa ngiyacabanga ukuthi kuye ngokuthi umfula uhambela ngakuphi ngoba umfula ohambayo. Umfula ohambayo mhlambe bengalinganisa kunomfula ekuthiwa umkhomazi. Umfula ekuthiwa umkhomazi uhamba ube nezisefo la khona wenzela ukuthi abantu mawukuthi khona umuntu obukayo abanjwe isifo la esuke esehambe wafika khona. Ngokwebanga. So umzimkhulu ke le ndawo sasibhukuda kuyona uyahamba nje uhambe impela uze uyofika emzimkhulu indawo ngaleyo ndlela ohamba ngayo.
akukho ukuthi mhlambe bayihambe la uzophinde futhi abuye la. abuye la. Oh, okay, Uyabona ngiya-understand. uyamdudula. So kubo isimo sikanjani kakhulukazi usisi wakhe umuntu onjani? Njengoba ufisa ukugonyuluka kuyena umtshele ukuthi kwenzakalani, uma ubhekile uzokubuka kanjani and nobukhelwane mhlambe sebuzoba njani manje? Kona abantu abaphilayo. Noma kumuntu ngeke uzumazi ukuthi uzo reacta kanjani uma umtshele into efana nale ngoba ukufa kujwayeleki. Noma bekuthiwa kufike ngayiphi indlela akujwayeleki, ikakhulukazi uma sekuzoba yinto ethatha isikhathi eside ukuthi ivele ukuthi ngithule nje kanti ngiyazi. Uyabona? So angazi ngempela ukuthi yena uzoyithatha kanjani. Angazi, but ake asike sizame ukumfanele usisi simuze ukuthi uzothini. Sawubona. Yebo, kunjani sisi? Ngiyaphila njani sis? Siyaphila nathi. Ukhuluma noSitufuza Dlangamandla from Black Life TV. Singakhona ukukhulumisana? Hayi, khuleka singakhuluma. Alright, sikulalela ukuhlelo isikhipha izimfihlo. So khona ubhuti engihleli naye la studio namhlanje ongivakashelile ucela ukukhulumisana nawe. Bengicela ukuthi umlalele. Okay, hayi ikhinkinga nginamlalela. Ngicela ungibambele mama. Sawubona Mancoba. Yebo, sawubona bhuti njani? Siyaphila njani kodwa? Yebo, ngiyaphila nami. Yebo. Noma ke ngingeke ngisho ikhaya ngqo kodwa ngiyacabanga ukuthi uma ngikuyalela ukuthi ngingowakuphi uzokwazi ukubona. Yebo bhuti. Yebo. Uma uwela umgaqo usuka lapha ekhaya uwela umgaqo kunesigcobo selight esilapho emakhaya. Yebo bhuti. Ya siseduze nesango lomuzi othize. Kusekhaya ke lapho. Okay bhuti. Kunento engifisa ukuthi ngikwazise yona engihluphayo kakhulu nesengihluphile iminyaka. Okay, ayikhuluma bhuti ngilalela. Kunomfowenu omdala engicabanga ukuthi awumazi kodwa kunodaba engicabanga ukuthi kufanelekile ukuthi ulwazi noma lifike endlebeni zakho olwenzeka esingakwazanga ukuthi silibike noma ngilibike ekhaya kini. Ubhuti wakho bekuwumngani kumina, besilusa naye sidlala naye senza cishe yonke into. Kunesikhathi ke esasehlela sihambile siyobhukuda lapha emfuleni emzimkhulu lo odlula kude ebuduze nasekhaya. Ngesikhathi siyobhukuda kwenzeka inkinga ukuthi ngoba yena wayethanda ukuthi uma ebhukuda ahambe ibanga kakhulu kunami. Kwenzeka-ke ukuthi ngesikhathi esabhukuda amanzi amthatha ahamba naye kakhulu ngendlela ukuthi angasakwazi ukwalawula, nami ngangingenawo amandla ukuthi ngihambe ngiyomlanda ngoba ngangakhonzile kakhulu ukuhamba ngijule emfuleni ngoba ngangakwazi kahle ukubhukuda njengaye. Okay, manje nabhuti kwangekho umuntu ongamcela kusize lapho noma uyinina nothuna nelapho? Sasihamba nje sobabili. Sasihamba sobabili manje. Okay. Manje ngithi cha, le ndaba angiyigonyuluke ngoba isingihluphe kakhulu iminyaka noma sengingasahlali-ke emakhaya kodwa kubuhlungu ngendlela emangalisayo ukuthi le ndaba angikaze ngize ngiyitshele muntu.
So sengithola ithuba-ke la ka-Black Life ngoba bengibuke iy'tori zabo ngabona ukuthi cha angithathi ithuba nami ngiyisuse lo mthwalo ongisindayo ngiwuthulule mhlampe noma iselungelo lomndeni. So ilokho bengifisa ukuthi ngikwazise kona bese ngixolisa kakhulu ukuthi kuthatha isikhathi eside kangaka ngithule nale mfihlo. Mana-ke wena bhuti manje waye ekhaya ulibika lo daba? Ngangimncane futhi ngisaba ukuthi mhlasimpe kungenzeka ukuthi mangilibika udaba ekhaya kini mhlampe kuzokwenzeka kube khona ukungaboni ngasolinye kugcina kuzondana imindeni yethu ngenxa yokuthi nje kwenzeke iphutha elenzakalile mhlampe bese kuba nokukhombana okuba khona mhlampe kwamanje angaba kuzwaniwa. Mana-ke wena manje bhuti wancamela khona ukuthi ungabi osho ekhaya manje wezwa kunjani ubhuti wami esengcwatshwa isikhathi angcwatshwa ngaso wena ubulazi iqiniso ungafonanga ngololisho ekhaya wezwa kunjani? Bekubuhlungu kakhulu namanje kubuhlungu ngendlela emangalisayo angaze ngithole ukuphumula. Ayikho nje into ebuhlungu because kumele wena usuke uyingane nani ibhukuda akho umuntu ozokushaya akho umuntu ozokwenzani wena kumele ukuthi usuke lapha usuke uyobika ekhaya manje uthule uthi nje ekhaya besuka beyofuna umuntu omaziyo wena ukuthi ukuphi kwenzakaleni ngempilo yakhe. Ngiyafisa engabe akwenzekanga ngendlela okwenzeka ngayo. Pho-ke isikhathi asikwazi ukubuyela emuva. Ngiyacela ukuxolisa kakhulu ngiyaxolisa kakhulu ngenzeka kuba ngaba nephutha ngokuthula kwami ngiyaxolisa. Waba nephutha kakhulu bhuti wami because kumele ngabe usukile lapho uhambe uyobika udaba ekhaya ebantwini abadala. Abantu abadala babezobika because kuyaziwa bathi iy'ngane ziyakuthanda ukubhukuda and kuyenze okwenzakalayo. Manje wena bhuti wami avele wakhetha ukuthi ngcono uvele uthule neqiniso ulazi kodwa. Iqiniso ulazi uyathula wena neqiniso kodwa. Ngiyaxolisa kakhulu Nkosazana. Hayi ayikho into exolisela bhuti wami ngoba manje wenza lento leyo kushuthi wawuvele uhlosile ngayo. Asinda amagama asinda kakhulu ngangingenanhloso ingakho noma ngangibhukuda ngoba amanzi ngangiwasaba ngangingabhukudeli endaweni eshonayo nehambayo ngangibhukudela nganeno. Okay, ukusho ukuthi yena wambuka wena mangabe eqhubeka ebhukuda wazi ukuthi kunobungozi la ebhukudela khona. Yabona ukusho ukuthi wawuvele uyifisa lento. Dadewethu ngangimncane kakhulu futhi ngangimncane kunaye. So ngangingenawo amandla ukuthi ngithi kuye hayi enza kanje. Wayemdala kunami. So wayebuya athathe lawo mandla ukuthi vele emdala kunami ngeke akwazi ukuthi angilalele nje kalula kanjalo. Ube umkhuzi le mhlawumbe ayizokulalela ngalolanga lelo. Manje wena khetha ukuthula uyambona uyaqhubeka uyahambela uyaphambili. Uyathula uyambuka uyaqhubeka uyabhukuda kodwa uyazi ukuthi kunobungozi la eyakhona. Wawucabanga ukuthi kuzokwenzakalani? Ngangimkhuzile vele dadewethu, ngangimkhuzile vele. Kodwa kuba ukuthi yena mdala kunami. Akulula ukuthi njengoba emdala kunami avele ayithathe into yami ayizwe ukuthi ngempela ngikhuluma amazwi aphusile nakhaliphile. Ngiyaxolisa kakhulu nje ukuthi ngathula phezu kodaba olunzima kanje. Manje wezwa kunjani nje esengcwatshwa nje ubhuti wami wena uthule nemfihlo engaka kodwa umngani wakhe wena umngani wakho uthi umngani wakho weqiniso mawusho kodwa wenza kanje ngaso sikhathi leso wenza ngaso. Ngiyaxolisa kakhulu ngiphelelwa amagama ngiphelelwa amazwi. Engekho right into oyenza bhuti wami engekho right impela. Impela ngiyaxolisa ngicela ungitholele nje uxolo enhlizweni yakho ngesenzo esibi sokungakhulumi ngento efana naleyo. Ngeke kube lula bhuti wami ukuthi ngixolele nje kanjalo ubhuti wami bengasekho. Sinda kwehlela. Manje uplan wakho ngalokho kuthini ke bhuti wami angitshele kahle. Inhloso Uzufone nje inhloso yakho
yani uzucaca ukuthi uyafona-ke manje ufaka ohlelweni uyafona uhlose ukuthini kahle kahle. Inhloso yami ukuthi noma ngabe kuthiwa njengoba senza izinto nje zakwethu zesintu sishisa impepho senza yonke leyo nto leyo. Uma ngabe kuyenzeka niyayishisa impepho mhlampe niyambiza noma nenza ntoni lezi zinto zesiZulu esizenzayo, nazi ukuthi impilo yakhe yashabalala kanjani, nazi ukuthi uma nimbiza kuphi kanjani. Emva kwesikhathi esingaka futhi uthulile. Yaxolisa nje kakhulu. Hayi kona hayi kubuhlungu Nkosi yami. Iyaxolisa kakhulu. Kulungile ngoba senze ngathola kodwa nje ayi into wayenza Nkosi yami ukuthi uthulile emva kwesikhathi esingaka. Iyaxolisa kakhulu. Iyaxolisa. Hayi uthanda lo mthwalo lo ngicela wena manje. Iyaxolisa nje kakhulu. Angazi ukuthi singenza kanjani ukuthi mhlawumbe ibe khona indlela yokuthi sithelelana amanzi ngalolu daba. Hayi. Kubuhlungu kona kubuhlungu kuyezwela. Ngiyabonga kakhulu nje ngesikhathi sakho osenzile ukuthi ukwazi ukulalela lolu daba. Ngiyabonga kakhulu mama ngesikhathi sakho. Okay. Ube right. Angizwa ma. Ube right mama. Okay, ngiyabonga sisi ngiyabonga. Bye. So uzizwa kanjani usukhulumile nosisi esalazi iqiniso? Ngizwa umthwalo uthe ukwehla kancane, ngiyezwa ukuthi ukhona okwenzakalile enhlizweni yami. Akusafani noma kade ufihlile. Akusafani noma ke kuyinto engelula ngoba ngazi ukuthi sizobhekana kanjani uma sesibona nobuso nobuso. Kodwa moya wami unako ukuthula njengoba sengithe ngakhuluma. Ima-ke manje akazi nje kuduma ukuthi mhlambe khona umuntu oseke waduka lapha emanzini. Naningakaze nizwe into enjalo mhlambe. Abantu abadala babenganikhuzi mhlambe ngokuthi ningayi kobhuda lapha mhlambe kuyashona. Hayi into ebengakazi umfulo ongakazi uzudume kabi. Oh okay. Angisho njalo awukazi uzudume kabi. Ngoba umfula njengoba ngisho ukude ebuduze nasemakhaya ethu. So awunabo ubungozi kangaka, kuwukuthi nje angazi ukuthi kwakuyifela imnyamalane eliyaqhamuka ngalesa sikhathi. Oh okay. Akona umfulo odume kabi ngoba ngempela ukube bekuwumfulo odume kabi angabe into mhlawumbe yayizibhalwe ukuthi akubhukudwa la noma abazali bethu babeyohlezi besitshela ukuthi hayi akungenzeki kanje, kodwa indawo nje bekubhukudwa kuyona sisakhula. So kusabhukudwa namanje abantwana abancane? Hayi kuyabhukudwa. And nje ayikho inkinga. Ngeke ngazi ke ngoba ngisahlali khona isikhathi esiningi, sengiyafika nje ngesikhathi engifika ngaso umuntu usafudukela emadolophini ngenxa yezimo zempilo. So ngeke ngazi ukuthi mhlambe khona yini okwenzeka into ethi ayifani nale noma akekho. So manje awungitshele mengathi mina ngifuna ukwazi ukuthi lamanzi lawa ahlanzeke kangakanani esikhumbeni somntwana if uyabhukuda. Azikho mhlambe kwangabi khona ngizothi yini izifo thizeni njengeyichenene nani. Hayi anabo ubungozi mfundo. Hayi awanalutho ngoba amanzi ahambayo ahlanzekile nje. Kuyagezwa futhi nakhona. Kuyagezwa. Yibo bafethu mina angikazi ngiqonda nokuthi ngikhulele emakhaya. So mengibona amanzi anje alo and ngiyabona ukuthi kuyabhukudwa khona, akungifikeli ukuthi nje aclean ngokwenele noma kwenzakalani ngawo. Angazi lutho nje ngezinto zasemakhaya. Hayi ahlanzekile ngoba anohlobo oluthize lwamatshe kodwa mhlawumbe ke udaba lolo mhlawumbe ungazenzela i-research yalo.
Kunamatshe futhi akhona phakathi awashibiliki yini? Hayi washibiliki lawo matshe. Uhlobo oluthize lamatshe nje lamanzi adlula kuwona. Okungathi noma kungathiwa kukhona ukungcola ngale kodwa abekadlula kulolu hlobo lamatshe lamatshe ayahlanza. Oh, okay. Amatshe ayahlanza kodwa imfihlo zabantu ke lezo. Hayibo niyageza la. Izilwane imfuyo nayo iphuza la. Iphinde izogcoba khona la. Nje yawashwa futhi khona la. Imfuyo ayifiki lapha yana ngoba njengoba ngisho kunedamu elikhona eceleni. Oh, okay. Okuwukuthi umzimba omkhulu mawugcwele kakhulu uthola ukuthi ahlukana phakathi kanje kuba ngazi ukuthi ayodlula ngakulona leli damu kodwa uma ngagcwele kakhulu kuba idamu nje elimile kuleli side elingala bese kuba ilo ohambayo ke okuleli side la ngakwesokhohlo noma ngakwesonxele. So njengoba usuyibonile impilo yala eThekwini wabona ukuthi ayifani nasemakhaya. Yikuphi ongakuprefer ukuhlala khona manje kakhulu ukudlula okunye? Emakhaya kunokuthula. Emakhaya kunokuthula. eThekwini into esilethayo nje emadolobheni ikona ukuthi amatoho nani kodwa kahle kahle emakhaya kunokuthula. Usho ukuthi uthanda emakhaya? Hayi ku right kakhulu emakhaya kunokuthula. Nokuthula nje emakhaya awukho umsindo. Abantu basemakhaya bayalala bakufanele bekuyisikhathi sokulala. Uyabona nama joint akho. Ima kubuthakathi hamba kanjani emakhaya? Hayi khona lo makhombakhona obakhona kodwa nje akuyona into etheni ngoba ngiyacanga ukuthi ukufika kogesi emakhaya kwawenza umehluko kakhulu. Oh, okay. Shuthi ubungahlali kulamakhaya amakhaya kha ukuthi mhlawumbe kulayithwe iphefu awukho ugesi amanzi nokho emfuleni niyahamba niyotheza nazo itoveni buhlala kulamakhaya nje. Hayi ngiyathezwa kunekhishi lesizulu ikhishi la mama wasekhaya nelikagogo wasekhaya ukuthi nje kubaswe khona. Kusadliwa ngolidala nje. Kudliwa ngolidala kuyathezwa yabaswa noma ukhona ugesi yabona. Phila leyo mpilo leyo yasemakhaya. Ungaba advise uthini abantwana abancanyana okungenzeka ukuthi basakhonze kakhulu ukubhukuda emfuleni uthola ukuthi iyashona kakhulu? Ngingaqinisekisa nje ngithi ngoba abantu abadala kufanele babheke kakhulu abantwana. Aqinisekisa ukuthi mhlawumbe abantu abadala bangenelele ekuthenini baqikelele abantwana ukuthi babhukuda uma bebhukuda noma babakhandela indlela yokuthi bangabhukuda kuphi kanjani. Ngoba uma bebhukuda kulezi indawo ezifana nalezi abaphephile ngokwanele. So kufuze ukuthi kubhalwe bengabe kuyabhalwa ngesizulu ukuthi akubhukudwa lapha kufakwe lelo bhodi elifakwayo bese abantwana bahlinzeke ngendawo yokubhukuda ngoba kusemakhaya alukho ulwandle kusemakhaya abekho swimming pool. Oh, okay. No, hayi ngifundile kakhulu. Sibonga kakhulu nje ukuthi usivashele kuhlelo lethu. Noma ngabe kuthiwa nibuze ngobuhlungu but mina ke esayidini lami ngifundile. Ngiyathemba ukuthi kuzohamba kahle masuyokhulumisana nosisi kaBhuti ningaxabani kangako kungabe khona ukukhomba nibhasi niqhubekela phambili. Siyabonga kakhulu. Mbuka lapha ekhaya ziningi izinhlelo esinazo ka Black Life TV kanye na ka Black Life TV Plus. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi uzibukele nakhona futhi subscribe ulike ushare. Ngiyantshela kakhulu. Bye. Is the Black Life TV.